Siyazizwa ngabasiki bebunda. Njengamanje eParliament sisesikhathini salutho wenziwa ama-declarations by political parties nama-members. Lapho khona first sonke siyehhovisi elithize lapha eParliament uyosho ukuthi ndoda unani. Ungaba ama-properties, imoto, mhlambe imizi, imali onoyitholayo, mhlambe indlela thize yebhizinisi nokunye. Ngoba kwenziwa shophe ukwazi ukuthi ulapha ngempela, are you here honestly or u here nge-agenda ethize mhlambe engaba ingozi nasezweni lonkana. Ngoba phela ungena eParliament lokhu ukusondela kumnyombo nesisekelo sezwe, so kufanele sikwazi ukuthi ula ngempela ngokwenhloso ezinhle noma uthunyiweni uzolimaza izwe, ngoba iParliament liyindawo ebucayi kwezokuphepha kwezwe. Esizwayo ngabasiki bebunda 2DA lapha ba declare 50 something million in their account. Kuzoba khona le political party entsha nayo ephethwe lensizwa lena ekuthiwa ezoba chairperson we impeachment committee, le committee ekufanele ibhekelele isimo sikaRamaphosa ukuthi wafihla imali kusofa lapha ePhalaphala. Leyo committee efeyithatha inqumo ukuthi hayi ngempela aphume njengomongameli noma akufanele lapho i-committee kahlahle ezobhekana nokujeziswa kwakhe ngesenzo sakhe esiyisono esiphambana nomthetho. So ke bakhetheke omunye osombimbini nabo kulento iGNU ukuthi ubuyena ohlalo oqoqobele. Siyazi-ke bakwenzelani lokho, abafuna ukufaka umuntu abangamthembi ongafike ahambise ngokomthetho lapha kwi-impeachment committee. Bafuna uzohamba nje ecinga amathuba okuphunyula uRamaphosa. So abangamthemba-ke okwi-GNU nabo bebengeke benze umkhonto ube nohlalo womkhonto, no. Bayazi kulo muntu osenza umthetho ngendlela ukuthatha isigebengu sibeke endaweni yaso. So siyazizwa-ke ngabasiki bebuntu ukuthi bathe babe-declare lapho ukuthi abasho 50 something million rand abanawo kuma-akhawunti wabo. Leli qembu lalo chairperson mangizwa lelo chairperson kuba ngathi uRazi Mzazi thwalo naye declare around 36 million rand. Iqembu nje elincane enemember yodwa eParliament ukuthi alino 36 million rand. And yilo leli qembu uhlalo walo ozobhekelela ukuthi uRamaphosa uquliswa kanjani icala iParliament ngesenzo sakhe sokufihla imali ePhalaphala ebe umongameli. Umthetho wezwe ungavumi lokho. Kufuneka phela usho izinto nazo, nanemali oyigcinile kufanele idlule ku-25,000 rand uyiphethe nje. Fe imali ishona ebhenki ngomthetho wezwe, nengenayo fe ingene yaziwe. Makuyidola-ke even wayesobe yangaphandle yona la South Africa. So why ngisho lento namhlanje? Ngisho umkhonto nonamali. Ngiyalibona usizo sibhekene nalo bafowethu. Sigcina nathi singamaqabane sibe siphatheke njengabantu abangama-funders. Singenamali nathi sinje. Usula kuyo le salary encane yomkhonto uhlephule unika amaqabane, and icelo ziningi qhamuka left and right center everywhere. Everybody is expecting ukuthi no MP khona ozokukhipha. Singenalutho sija, sinalutho bafowethu, kodwa ugcina usucosula khona ngexesha zezingane uzokunikeza izingane uthale sokunika amaqabane asefike ethe indoda ngeke awusiphosele noma 100 rand wonakele. Unamali umkhonto. Ufuna ukukhuluma ngakho lokho ngabanamali wethu. Ningakuthathi njengentembi kuphela bafethu. Ngiyazi kuyaqhilaza. Akusebenzeki on the ground. Thingeke i-t-shirt, khokheleke itende, akukhokheleke isound, akumobilizeka sinangisho amanzi siwaphuza. Mashayo door to door. Si political party ngempela eswelayo uma resources. Kubhlungu. Nathi futhi kubhlungu ngempela sesibona ukuthi naku ngiba useless, amaqabana afuna nje 300 rand kodwa anginawo. Kubhlungu, it's a pain, serious pain. Ngoba kahlahle mafethu asinayo imali. Amembi zomkhonto hayi bengekhuluma labafethu abanayo. Hayi mina nabathize njengobaziyo asinayo imali.
incane leya komali. You see, we make contributions to the party where we can, but yeah, unzima. Noma nisibone mhlawumbe nasibona abanye bethu ukuthi ayinamali ndoda. So kubuhlungu thina sonke. Asebenzeki, akuthengeki regale, asikwazi siphethe material. Sibuyehlule na kusapota even ama-volunteers ethu on the ground ababeka amatende lapha nalapha. Izasa lokho ke lesi. Asikathengwa. Ube sesithengiwe ngabe nathi sideclare o-36 million njengama-parties athize adingiwasho. Ngabe sideclare o-50 million o-60 million ukube leli qembu lomkhonto selithengiwe. Ngifuna nazi bantu bakithi ukuthi into ethi singabi because asikathengwa. And why singakathengwa? It because asidayisi. So ingakho ngithi ungabi namali kwethu singakubuki kabi kuphela. Kuyisign ephinde ibe proof yokuthi seyiqembu ngempela elisamela abantu. Ngoba lezi imali mawuthengwa ziza lama conditions. Ngisho uhulumeni uzobona abathatha uhulumeni ukuthi bangaka bazofuna usinika imali zabo. Kodwa lezo imali ziza lama conditions. Lawo ma conditions awahambelani nokuphathwa kwezwe lemithetho yokulawula imali kahulumeni. So bese kuphoqa wena uthi ukubhekelelana nalawo ma conditions for uphula umthetho. Kube nama-tender ozowakhipha ngendlela engekho right. To pay lo muntu wakunikeza imali yo campaigner. Siyaqala ke movement siba corrupt. Siyaqala uhulumeni ugcwala igebengu corrupt. Ilama funding. Esiwathola ethi individual nga-approve nje mina imkhizi sino 3 million mfethu siyakubona uyasebenza sifuna ukuphusha la lo 3 million ungakwazi mfethu ukwenza ukuthi nokuthi abantu bekubona hayi no wendoda ayishintshe izinto nivume kanti sebengiprofilile uthi lo mkhizi kusasa kunokwenzeka kungena lesikhundla kwangena lesikhundla kuyavuleka lokhu kodwa mase kusona simkhumbuzi imali samnika zona simphusha sekho umkhizeke aphule yonke imithetho yeso ukhokhela abamphushayo. So ingakho ngithi ke masosha mkhonto asithi sikubuza ubuhlungu ongamnamali emkhontweni sicosula imali zethu engekho kuze kulamjwe emakhaya sithethiswa abafazi sometimes ukuthi lokhu wena wangena emkhontweni imali wena wasaboni la ekhaya kwenzakalani maningi amaqabane ngiyawazi who are facing that. Akuthi kwenzeka lokho bafethu understand ukuthi sizama ukuprotect umkhonto ukuthi uhlale upure. Ngoba maka sawuvumela umkhonto wamukela imali wrong. Maka wadla imali wrong ngeke uhlukane nobugebengu futhi abantu uzobadayisa.